ake sidedele umzala ukuthi asikhanyisele ukuthi amandla khona noma uzoba nawo kanjani. Uyazi-ke vele isikhathi esikaliwe esigungwini. Hayi ngizowazi kulungiswa ngolesihlanu. Shuthu ngolesibili manje Yobe isikhona inkomo kamzala. Kulungile. Bafowethu kuzwa-ke. Kahlahla abantu babuza ukuthi into encane ithini into yakhe. Kusho ukuthi bafuna i-update nje okwazi. Kulungile sizofika lapho kubona bafowethu. Asenzeni njena-ke manje umzala uselale phansi sihamba phezu kwakhe. Msweli sisalinde uDlamini sicela ukuthi sifundele incwadi nongalo uzolokhu engwane ngizobuyela kuwena udaba kabhuti omdala mase siphetha sithi ukulumunyunga. Msweli sicela usifundele incwadi le. Okay. Abafowethu angiphinde ngibingelele libandla sengike ngathi ukuluma kancane la undaba ezithi indlebe njengomphathi wesigungu ngacela ukuthi kunendledlana esiqhamukile engizocela ukuthi ibandla ngikhululeke emva kwencwadi cha bafowethu ngizacela nje basiphi indlebe lapha ukuze bezwe kahle bonke bona ayi formal kakhulu. Kukhona-ke nesingisi bafowethu niyongilungisa amakhola ngiphambuka khona kodwa ngiyathanda-ke yona ukuyifunda futhi ngesineke. Incwadi-ke ifundeka kanje. Phezulu kubekwe ilogo yabhala ukuthi Team K. Ngezansi amagama okuqala afundeka kanje. Attention. Kwase kuthiwa isigungu seyinsizwa. Should ba ngamanye amazwi bacela indlebe yesigungu seyinsizwa. Umengameli amagama esibili lawo. Umengameli kwase kuthiwa .K wabantu siyathokoza Mthethwa. Should obhale lencwadi. Ummangalelwa Mayogat kwase kufakwa ke ilokhuzane Bliss. Siyabingelela esigungwini seyinsizwa. Nina besilo uthe ngomhla ka-14 July 2025 uNdabezitha uNgizwe Mchunu President of the Bhinca Nation ngenxa yokuthi usathathwe uhambo oluya phesheya kwezilwandle lokuya phesheya kwezilwandle and engeke ashiye isizwe samabhinca singenabuholi. Wabe esengibikela njengo president wamabhinca in his absence lokho ukwenze live ku TikTok libuka lonke izwe. Ngiphakama ngiwumfoka Mthethwa icala shuthi lapha uzama ukuveza ukuthi umengameli wamabhinca uNdabezitha ngiyaxolisa futhi icala nakho ke uMayogat Bliss esevuka ekseni ezamazisa ubuholi bami bokuba umongameli wamabhinca ethi lokhu buholi bushiwe kumuntu ongazilutho Jehova kudayiswa ngobuholi yena futhi ufuna ukuhlawulisa umongameli wamabhinca. Ngiyacela ukufaka icala ngokusemthethweni ngoba ngizizwa ngithatheke kancane ngabukeleka phansi uMayogat njengoba ngiwumholi osabambile obekwe uNdabezitha upresident wamabhinca uNgizwe Mlando Mchunu ozithobayo siyathokoza K wabantu Mthethwa. Ngizumshela ukuthi kuthiwa uMayogat wenzeni khona okukhulu leso. Ngihumushe noma ngifunde. Engikuthola kabushane la umnumzana uMthethwa uveza ukuthi uzizwe ethatheleka phansi futhi ubona ngazi ukuthi kuyicala ukuthi uMayogat abukele phansi isithunzi sobuholi sobuholi bonke beBhinca Nation ngoba uze uyakubalula ukuthi umongameli uNgizwe Mlando Mchunu umbeke
esihlalweni njengebamba Shothi umayogada udelele ibamba wadelela nobukhosi bonke beBhinca Nation. Ngoba ngifuna lamagama ukuthi aphikise umayogada. Ethi lokhu buholi bushiywe kumuntu ongazi lutho, kudayiswe ngobuholi. Yena futhi ufuna ukuhlawulisa umongameli wamabhinca ayibamba, ufuna ukuhlawulisa nomongameli. Shothi usemude lo mfana. Imuphi lokho ibhlisi? Yena wena. Ngicela ngangokuthi Bafowethu Inkosi yomasikhatha sibe. Siyabonga ukunongale. Unendlela umsweni? Jump. Okay, Yeah. Bafowethu izwakela incwadi. Cathi sonke siyayiqonda esuka laphana ku-K. Uzongithumela sale wakwena uzongapha khona enifuna ukuhlaziya kuyona incwadi. Noma ngindaba Bafowethu akekho ngicathi la isigungweni siyazi ukuthi umchunu kwafika la phakathi kwesigungu naye kukhona zokulungisa futhi ngicabanga ukuthi akekho la phakathi kwesigungu sethu ke nje thina mhlambe eke ngithi ophikisana nokuthi ungizwe umengameli wamabhinca ngithi kunjalo ke. Okuwukuthi ke lo mbhemu lo K unecala esigungwini. Usiqonde lokho. Unecala angakaze anqaba uku-attend. Uma ngabe thina sihambisana nakho ukuthi umchunu umengameli wamabhinca, wayise ethi unika uK njengebamba, ungabe senza iphutha uma ngabe singamhlalisi phansi umayogadi, ngoba uK akaze enqabe ukuzohlala esigungwini. Noma enecala. So ngiqonda ukuthi mina ndaba ezitha ungaphezulu, mina ngiyucebisa abafowethu cha ngithi ladi ngakhonisana sesigungu uK asisiveze isandla. Cha ngingakaphawula ukuthi ukubuza nje inkulumeni yakho oqeda ukisho. Ngoba isigungu vele kunamacala abhekene naso, isibhekene nawo. Bakhona into encane amacala esisenawo. Kodwa ngenxa umuntu mayibhizi phela asimnqabeli ukuthi enze umsebenzi wakhe njengoba enze i-album. Uma ngabe ushaya isikhathi sokuthi uMacingwane uyabuya umthetho uyehle esikhundleni singakalithethi leli cala kusekhona amacala ngaphambili, sizokwenza njani? Sizolijamba nelika K siye kwelika Mayogadi ngoba phela uK unecala isigungwini. Necala isigungwini. Asibone ukuthi kuyobulunga kanjalo kufanele bakithi. Ngoba nje uK necala esigungwini kusho ukuthi icala lakhe lizohamba phambili uma kungenela Mayogadi. Akazi kodwa ke nami indlela engibona ukuthi sengaba yiqiniso kuwo wonke umuntu othamela isigungu bekade lokho ethi kanti uK uza nini, kanti uK uza nini. Kumele siqonde uK wafakwa yithini icala. Alifakwanga omunye umuntu icala ngo-K yithini sakubona kufanele ukuthi uK nenkulumo ayikhulumile bena. Ngokuqonda ke izimo zempilo nokuba busy wabo nani siyaqonda lokho. Nathi sababhizi isikhathi eside. Kodwa nje asikwazi ukuthi somzibo ukuthi uK unecala lesigungwini. So asikwazi ukuthetha icala laMayogadi lakhe lingadlulile lo. Kunjalo bafowethu, kunjalo impela ngoba bafowethu okunye kufanele sikhona umuntu olapha ekhaya oqalayo noma osijoyine ngendlela isigungu. Kunamhlanje mhlawumbe uyaqala uba sesigungwini madoda. Ake sikubuyise sibakhumbuze abantu ukuthi lento into esiphilayo bafowethu ngale kwamakhamera besivele siphila. Kwase kuba umbono kadludla ukuthi bafowethu lento esiphilayo kukhona abantu engabaphilisa. Kukhona abantu engabakha kusasa babe amadoda abangenabo abantu abangaphambi kwabo abazobabonisa nabazobukela kubona, yabo. So bafowethu ngilana ke kuthenini mbukele emakhaya mfowethu as-act la, asiphush content. Akuyona icontent esiyiphushayo. Njoba sikwazi ukuxabana, sixabane lokho umhlanqane mhlambe ukubambana ngezandla so sesikiyekele ukuthi niyabuka emakhaya, kodwa ngempela kuye kufike lapho ukuthi sixabene lokho ukuthi kushubile manje.
kodwa kufanele nazi bafuthu ukuthi as-act lento esiyiphilayo siyayiphila nangale kwekhamera bafuthu. Bekuyilokho nje ukuthi okay solimela iqiniso kufanele kuqale yena okay Mthetho alale phansi bese siza ngoma yogurt simlalise phansi futhi naye la asidlali la yabo Futhi ilokho icala K ngokwesigungu lizofika kuqala. icala lika K fanele lifike kuqala uma kuhlale bese kuyima kuhlalo asikwazi kubeka uma yogurt icala nomuntu vele ufake eqaleni ecala yabo Kuyiqiniso. ngeke sikwazi ukwenza lokho. Hayi bafowethu ziyabeka insizwa isigungu seyinsizwa yonke into sife Ayife. sife noma ngabe ngabuya ungiswe phesheya ngisho ngabuya kodwa kobe kusale ukuthi uma yogadi wona okay akuqale yena okay akwazi ukuthi aqineke noma ngabe kuthiwa ungizwe uyabuya phesheya njengomuntu oyibamba okay kobe kusale ukuthi wena ama yogadi wona okay simbizeke Mfowethu engicabanga ukuthi simkhumbuze Umthetho ukuthi njalo thina ngolesibili siyahlala njengesigungu. Uma ngabe enesifiso uma ngabe enesifiso sokuthi isheshe ikhulumeke indaba amayogadi yena akazama ukuhlela indlela zakhe asheshe afike sitalabhena aqala isiqede bese ukhani ke sijampela kubani ke kumayogadi ngoba thina simlindele nomnini ukuthi uyena mhlawumbe onezindlela eziningi mhlawumbe nebhizi yakhe iningi ayimniki isikhathi kodwa yena akenza isikhathi afike la siqede ngaye bese si-attenda inkonzo malanga uBliss ngoba angeke size sikwazi ukuthi seqelele icala sigijimela ukuthi ngoba umayogadi usethe siyeke lekhuzana leli cala lakho okay. Umthetho kufanele lihlise nje ulaka noma ngathiwa inofisa ukubona umayogadi mhlambe disciplinekile asikwazi ukuqala ngaye kubeni kwayena Umthetho evele ngicala siyalamukela impela abantu abahlala kude kubuza singeke kwenzeni ukufike sithi sibhekane necala lika K ngoba phela suke empangeni mayogadi kama stay uma sesiqedile bese silifaka mhlawumbe ngelanga lilodwa ubacabangela transport leyo ukuthi basibakude kangakanani isoka leso mina mangicabanga futhi kukahle ngoba phela basuka kude labantu sengaba ngabade nenye into kumele sibheke kungaba isikhathi ukuthi siwafaka nasiphi isikhathi abantu abasithamela yiningi labo basuke besemadolobheni futhi kumele sibhekelele ukuthi ake sima ukuthi siwafaka ngo2 into kumele siqale early mhlambe ngo3 okuwukuthi mhlambe ingxenye yabantu basibuka ngo3 basuke bengabuye emsebenzini so cha ukuthi singamele sibheke into eziningi ukuthi siwafaka omabili nje imbono yabo njalo singayizwa nambono yabo uyayibona ngoba abantu basilale bayayo babuye ematohweni babuye emsebenzini maswafaka siqala isigungu sihlalo 6 maswafaka o2 usho ukuthi leyo nto yophela ngo10 bona behambe kanjani ebusuku so kumele sibheke zonke lezo zinto lezo ngaphandle manje izongena kuyisabatha isabatha siyasabatha ngoba sila ngamele kube isonto uma ukuthi ibandla likho please then singawafaka ngo2 sizoqala ngabo 12 ngo2 emini wonke umuntu ayikopho futhi cha ukopho isonto uma ngabe bese bezovumelana ukuthi asibafake bobabili ngoba kuzofuze kubenza ukuthi sobiza Umthetho simbize icala lakhe aphinda ahambe bazophinda drive ubuyisezele lakhe noma yogadi ngoba nabo abathethwa abadinga ukuthi bebe khona ecaleni lama yogurt ukuthi bezoyiphandulela mabezela icala lakhe sebezoza u2 bona sho kuthethekwini so kuyayenza isense ukuthi akube ulanga elilodwa icala lakhe vele kube yisonto emini sonke singenzi lutho mase khona ngicela sibuyekeze futhi le yokuthi njengoba bezobe bezile angithi kusuke kuzoba nzima ukuthi umuntu esuka le empangeni ezela bese phinda futhi ebuyela ukuthi usele inhlawulo futhi kufanele enze njani kufanele afike nenhlawulo lapha cha asikazi ukuthi uzolwina noma ngekalwini ngoba sengathetha sengaba ukuthi mhlambe manje nakhe umuntu amatoya ngithumela nangefoni bese ngoba namzimba ukamali siyazi ngalezi ikhathi zantambama usuke bamba labantu ababuye ezitolo so uzaqede ngabo ngempela past 7 emzimba ukamali so na ngimvezelele ukuthi mfowethu ma ukuthi uqinekile uyithumela indaba ezithe inhlawulo so screenshot ukuthi azayilethe hayi bafowethu senibekile bafowethu yonke into
leso umuntu azoqondana ngoba phela bafethu sibhizi kakhulu abantu futhi nabo babhizi laba fethu kumfoka mthetho okay kukhona into engithi angiyithande ukuvezwa ukuhlonipha isigungu kaK okay ngiyakhumbula icala libekwa ingalesikhathi engathi abezwene nongizwe ewayesefaka igama lesigungu ethi ucabanga ukuthi ngilesigungu lesi angithi yaqala lapha icala likaK isigungwana lesebewusina kunjani ucabanga ukuthi azi wayembize ngani kodwa into engiyibukayo umhlano wendlovu ukwazile futhi ukuthi uma ezwa kukhona amagama angawezwa kwenye insizwa leya kaJama ibliss wabhalela futhi isigungu Nasihlonipha. kukhombisa ukuthi uyasihlonipha ngisho futhi hayithi ngiyamkhulumela kodwa ngisho futhi ebekwicala akazaliphike akazafuna ukulibalekela amabhizi so ke ngiyakuthanda lokho akwenziwe ukuthi azi ukuthi makukhona into afisa ukuthi ilungiseke appoint isigungu ukuthi akube yisona esibamba lapho ngiyakuthanda lokho Andisokwafona ngapha ebuza ukuthi ulehlala njani Sasingekho. nesigungu ngoba ubethi ngikwazi ukuthi insizwa ihlakasekile sathi thina cha sokutshela nathi mangabe sekuqonda singekho madasi njengoba manje ke amacala nayo decline lo muntu lo requesta akuyena ngeke ngikhulume nje ngingabonakali njengoba nje manje bafutha amacala manje ethi niyabheka amacala okusafanele ahlale la esigungwini into encane okay mayogadi mathathu lento encane kodwa lihamba nayo kokuthuka ngiyaphoqa ngitshela into encane kufanele encane umenzi waleya futhi nayo into encane bobabili kodwa umenzi encane umenzi wayo noma ngabe etheni ngabe bexoxoda ukuthi encane encane owenza le memo kanti encane futhi siyakhuluma naye umuntu ozolala ngayo eThekwini kodwa ubengaqinisekisi kodwa uthe mhlawumbe kungenzeka afike late okushuthi njengoba ebhizi nge-album nje i-album uyayazi ke nawe sokonakala into eziningi kabi isigungu singahlali sibhizi nawe une-stress ucula one way kuze kuze manje ke lokho siya-understand into encane kushuthi ubhizi might thola ithuba kushuthi siyomnika ithuba lokuthi azolala phansi uzolala ngempela ke phansi la wadelela kakhulu umzala wadelela abantu internet iyagcina into sazokhula ibono zingane into yakhe serious sasibulala lenzondo bizokwenziwa ingane kaqhizile futhi encane uyazi lento ayenzi lento okuthiwa ibullying esikoleni ngesimanje manje uthi uyabhuisha ezinye ingane esikoleni izogcinwa i-internet iminyaka ihleli lapha lalela ngoba unengane ngingafika ekhaya mina ngifike ingane ziyophuma manje wenza njani konje ngathi mina mfowethu ngifike ekhaya owele izona ke ingane zami esezindala njengamanje bangibuza bathi baba manje lo bhuti wayekushayelana awukahleni madoda nithatha bathi sibonile efonini kagogo uyabona ukuthi lento into engangala efonini kagogo yabo uyabona ukuthi and futhi angithi banamalokuzana yini le ama-iPad la abathengela lezi zinto lezo yini ama-tablet abathengela ama-tablet sebenakho ngisho emafonini abo banama-tablet bobabili uyezwa so uyayibona lento egcinwe izingane ukuthi isefonini isenhlizweni bayiqeda ukukhipha le hit nje ake sizolala ayikukhulu kakhulu somshane hit yakhe hayi bafana bakithi ngoba futhi manje wena uyophile ukuchaza kuzo zonke lezi ngane onazo sazoba nazo awuzalo antimpela kodwa ngeke simiyeke bafana bakithi wayedelela kakhulu akhombisa ukungahloniphi ngimbonile kuyikhava ngathi uyaxoxa ngaze ngabuza futhi ngathi mina hayi bafana ngabe ngabatshela ngathi ayisahloniphani ngempela manje bafana bakithi ngingabonanga mina ukuthi ubani ongishaya ikhanda mase ngibuka lapha efonini uzuthi ufaka amathi isandla mfowethu ushaya ikhanda lami ngoba ngizele ingane engaka nje ayingeke ngibaneke mfowethu ngodwa sontini hey osibali bakho bawuthatha serious kakhona hayi ayakenzanga hayi okusho ukuthi bafethu umthetho akasikhandela isikhathi yeah thina make wathi ukhona sihlala phewani yeah ozothola isikhathi kwamanje phakathi kamthetho nento encane yeah funa asondela basikhandela abantu encane uzoba khona eThekwini kilo futhi leli basikhandela isikhathi mhlawumbe kusasa ngizobela basikhandela isikhathi basondele eduze kuthina sibezwe bathi ayikho isithuma noma ikoma nje khona noma yohlawula madoda hlala ngena Coca-Cola bafana makazo insobe icase kakhulu icala kamzala insobe besinokuthi umzali beseyintombeni kwagcina basho nabantu abadala namama uphuma eThekwini nalutho manje siza la sicasukile vele kanti ubana uhlale nonqulwane kwaze kwazi kodwa ke ngeke ilanga omelasho bafuthi
ukuhamba kwengane ungayiboni uyathuka ngoba futhi phela simqiniseli nesandla kakhulu umzala ukuthi uyazi nje ukuthi umbhedo lana uthanda. Siyabonga bafowethu babathi isigungu phambili siwafunda ama-comment kodwa siwe senzela phela ukuthi singaluzi ne-focus ugcina ungasamuzwa uza wena okhulumayo kodwa nje siyabonga nekubhalayo bafowethu kunomqondo siyayizwa yonke into eniyibhalayo bafowethu sibonga osuna namhlanje nangendlela nje enisana esibona ngayo uhlale eshoke bafowethu umsweli ukuthi ningakhohlwa lapha ku Facebook isuke nonke ngoba ningako nje niyothi khihli ngifike nilike nifollowe nakhona sisazoba live sisashawa nje isikhathi ukuthi ikhasi lethu likwazi ukuhlanganisa izinyanga ezimbili bese kwazi sibe live nakhona uzwakela icala lamzala uthi uzohlawula umzimba ukhala imali silindile ugcine ngakafiki sophinde simthinte uma ukuthi akufinyeleleki eyifaka imali kwindaba ezitha so screenshot futhi simkhombise okay umayokathi sithi sizoxhumana nabo sizwe kubona usuku ukuthi iluphi usuku abantu maxoza ucebisa ningayikhohlwa efaka ogqizile kabhuti omdala nethini ngiza kuyona nje phela mangicela abantu balalela balalela abantu sokunja bafowethu sizozwa kuyena sizozwa ngayo kumana naye sikwazi ukuthola usuku mase ngoba lo ubona namhlanje sekulokhunjile cha bafowethu la kukhona la singenamanga khona sisigungu ukuthi iphutha leli noma isenzo ngeke ngithi iphutha isenzo esingathanda indaba ezithi uthi siphinde senzeke ngoba ngelinye ilanga uyobheda ucilo saliyo kodwa mina mase ngifika la phansi kwesigungu sengibukeka mina ngathi ngommeli wakhe noma ngiyamdefend usho ukuthi ngikhombisa ukuthi isigungu sithambile siqinile siyakhanja yaphezisa umletheleni bona mawuzophinda umseke laba fowethu udelela thina laba fowethu isenzo sikabhuti omdala uPhistili indlela ayenza ngayo sithethe icala lika mzimba ukhalimana asisijabulisanga sisigungu kuthi ema kwedlula lapho kwakhona nje iattitude yakhe ngesingisi engasafani njengobhuti omdala thina esibukela kuyena esazi ukuthi noma khona la esijijelana khona ngamazi hayi ngoba suke sixabana fike nje igama elodwa kucaza ukuthi hayi asilingani kodwa kukhona la esesingasala kakhulu esingasaboni khona kahle kusukela nje efike nomzimba ukhalimana sayisithi nje sisigungu safuna ukuthi ke simlandele indaba ezithaqhubeka cha ngithi ushaya khona nje ngoba namanje cha ngowesithathu kuba nento sikhuza ubhuti omdala la namanje khuluma nje ukuthi shothi sidinga ukuthi kuze ngo4 kube u5 kuze ngene lapha ica kodwa ngidala phela ayikho into ezoba njalo ngabantu ngoba sekwenze kwaze kwabathathu indaba ezithi ubhuti omdala ufike kwalento obani phela ufike kwalento kaDlamini futhi yes wenza ngale ndlela enza ngayo sabathe siyakhuza ubhuti omdala wakhomba ukuthi akulawuleki umuntu sikhuza uyena ubhuti omdala makukhona la esingenzi khona kahle wakhomba ukuthi akasalawuleki akayizwa nento esishoyo namhlanje ubhuti omdala uyena ohlekayo uyena wenza izinto eziphuma esandleni udla neshephisi lana esikhumini into ongayazi nje into thina esingayenzi akaze sayenza ulishephisi nje kodwa uyayicabanga into enjalo ngabe sikhuza nangomzali ngane uthi wenzani ulishephisi uyena omdala osikhuzayo thina kodwa uyena ophuma esandleni njengamanje awazi ukuthi ngoba sikhuluma nje futhi kanje yasudinga umbono wakhe asudinga alingenile ukuveza nje ukungenazo esingeneme ngazo ngaleyo ndlela icala lakhe lizohlala makuphela amacala la amathathu azakuzobe simlandela kodwa kufakwe ecala usekwenze kwaze kwaba kathathu ngeke sithi kwesifo okuyikona khona ukuthi afike nomuntu simbeka icala bese jika khona okukhulu siyayibona nje khona okukhulu ngoba ngelinye ilanga siyobeka omunye umuntu wathi ihlobo samzala ejika umzala ephinde kube ummeli wakhe kanjani cha mawanqa umfowethu omdala unathi sonke la ukumhlonipha kwethu akuyona ifavor it's a must kufanele sikwenze kodwa inhlonipho ifana nothando kuyenza uyinika umuntu ongayidingi noma uyinika umuntu bese ehambe ngayidingi bese phonqa ukuthi ayiphele kunjalo asifisi ukuthi umfowethu
ugcine kuphela ukuthi sithi bhuti kuyena Nithi. Uthi wephe. ngoba mdala akaqhubeke ngalendlela esimazi ngayo ukuthi mangabe siphambana ngoba deshe ucebisa uyena ofika shaya umnqamla Josiquza kodwa mase kuzokhuzwa yena umuntu oqala nje ukuvashela isigungu uzofika abona ingane manje ibhuti wami dawo namabhuti akulo ngikhuluma ebenza kanje ngoba futhi ubuyele emsebenzini akhophuza asuke lithintile yena umuntu osebenza umlungu othi mayifika usuke ebuye emsebenzini makushoda ama-bright pack ibandla lingasebenzile kuya kuba uyena olekelela ngishoda le bright pack mhlawumbe ungakhuluma ngomntwana wakho uqinzile akhonde so bafowethu siyacela ukuthi mfowethu alungise nani nimtshele ukuthi akalungise bafowethu siyafunda ama-comment enu Angikhothisi. siyabonga bafowethu ngicela ngakhohlwa ukuthi njengoba sizowafaka ama-video ni-like ni-comment nibeke imbono Saliwe. Ngisacela mina ukuba khona la ngizula khona. Ngifuna bafowethu ukuveza ubungozi bento enziwa ubhuti omdala. Njengamanje bafowethu ngicabanga niyazi izingane ezincane zino TikTok. Saliwe uyakhumbula sothenga inyama lapha umfana omncane owayekhuluma nathi ethi usazele esigungwini. ya Uyacabanga ingane encane kanjeyana ibona ubhuti omdala ngabe siyamhlonipha kuyena okhomba ukuthi akahlonipha isigungu. Ubhuti omdala uyena kufanele ngabe uhlonipha isigungu, uhlonipha nabantu. Ngoba lokho akwenzayo kungahloniphi nabantu emakhaya. Yabo? So ngiqonda ukuveza lapha mfowethu ukuthi ubhuti omdala okwenzayo ukuthina njengamanje ukuthi ukhomba ukuthi uyaphuma esandleni umdala sibe sikwazi ukulawula wena. Ufuna wazi ukuthi akuzukulimaza thina kuphela. Kuzolimaza nengane esemakhaya encane ebukayo. Neyazi ukuthi izoxosha, izokhula kithi. ngwani Yabo? uze lapho khona umzali la owakhomenta wathi njalo mangenibuka ngisuke ngihleli nezingane zami ifoni sibekile akukhuluma umuntu kusokulalelweni bangaka abazali abahleli nezingane zabo njengamanje Eyibukayo mfowethu dala. bangaka abantu abakwemisebenzini abangaphekile abalinde kuphela isigungu bese kuyimabe eqala amabhodo madla ihlungu kangaka Ubhuti omdala. Yabo. Mfowethu siyacela mfowethu. Siyacela umonakalo ufuna ukuwenza mfowethu. Usho uma ukuthi mhlambe senze into wrong ngokubeka ube ikhanda lethu. Kube uwena ozosihola ungekhona ukuthi uhola isigungu kodwa kube uwena ozokwazi ukuthi ulawule yonke into eyenzakala phakathi kwethu. ngalendlela esazi Ngalendlela esazi ngayo. Siphatheka kabi thina masibona kuwena ophuma esandleni. Kufanele ngabe sikhuze izingane omzali. Kodwa futhi siphinde sikwazi ukuthi kufanele sikhuze wena. Kube thina sidiscipline wena ngabe wena udiscipline thina. Akukho right lokho. Kunabazali, kunemndeni mfowethu engenabo obhuti. Kunemndeni engenabo abantu abadala. Kunezingane la eyizodwa emakhaya eyibukela kithi. Akufaneleke wena bese ubulala yonke lento kuzona ngoba uma zibuka wena umdala sithini umdala ubhuti omdala wena futhi obehave njengengane kuthini izobe siyafa le Wena usungibeka icala ngani? no ngichaza okwenzayo ukuthi Sazobuyekeza. no sekukwathathu angisho ukuthi mina sekuyicala kodwa ngiqonda ukuveza ukuthi apho mawuthi besaqhuba lokho bafowethu akasiyeke isigungu asiyeke nje Esigungwini ngophuma ngecasket. kanti uyaqhubeka Amadoda aqotho lesi. lungisa ungafuna ukuba kwathoso kwenza njani thenga ukuthi Usabona ungibeka icala lingakahlali icala la. la ubhuti omdala isigungu sibuka abantu abadala emakhaya ma kwakhona lokho kwenza ukuthi uzojezisa ukuthi umdala kithi njengoba nje wena ongize badala nathi ongize besizala ubhuti omdala yakanga cebisi labezi ongize umcuni badala unathi odlamela uzifana badala unathi kodwa bafike baguqa bafike basilalela Utomdala uzokuzala phansi. kanti umuntu usemdala ukudlula abantu kufanele bafowethu ma ukuthi ubhuti omdala akalawule bafowethu futhi kufanele vele kanti umuntu usemdala kangakanani kufanele kuthina simiyeka vele ayilawule naye umuntu usemdala kangakanani kuthina hayi kahle ngoba phela mina mfowethu sihlukanisa ondoni kuphela lameduze Usungabamba ne. lokwanisa ondoni nomfowethu lameduze omdala ingoba akuyena bethamba lempene noma umshalabani hayi ubhuti omdala kanti umuntu usemdala kangakanani kuthina ukuthi yakanga ubhuti omdala akasengeke sishiye esigungwini mengalawuleki yabona Cha, njengabadala uzolawulela, ukuthi lento efana nothando uyawunika umuntu okalithembi into efanayo nakwinhlonipho Hayi ngoba simtshela besibuka ngoba sesimtshelile okwamanje into esidinga kuyena ukuthi sibuke i-movement kodwa-ke kuyisinqumo sethu futhi ukuthi liyangena noma ngena ngoba silithethe icala ngathi simnike mhlawumbe kulezi insuku simnike inhlambenda ngoba sikalithethe icala besisendlulisa ungenani simnike simnika ke Phawula lesizwe mhlawumbe lokho sikubekayo Paula Soyisona umchazisi. ukhululelo wakwabo phela
Uchaza ukuthi lezi zinto usuzenza ngamabomba ukuthi uyazizwa nini hayi ngifuna cha uyatshela ubhuti omdala simtshela ukuthi nakho wrong yes angomnike ithuba alikho ithuba ofanele unike lona besimbikela thina ukalimali wayindlela ingulu jeje mani waba kuthakatha umuntu ubona uyakuthakatha kodwa ubambe ingcoma ngalokho wambe ingcoma ukuthi wayilokho isho lelela ngalento ukuthi muphi kumanje leqhaje sewenza kuzobe manje afike weqiqundu lomuntu nanokuthi bafowethu umuntu okwazi ukuthi ajikela abafowabo ahlala nabo naphila asephile nabo eminyaka nazalwa nabo ufuna umqaphele lo muntu ngoba kusasa chaza ukuthi mangakhishwa imali wena engayikhipha inombolo yabo ukushawunda ufosele ngawusebenza ufosele engayikhipha inombolo mfowethu yabo so akusiphathini kahle ubhuti omdala kumbona ejikela thina abafowabo aphila nabo nazalwa nabo naba igazi lakhe uyagiya ukwazi ukuba ngalo muntu ngenxa yemali yabhuti omdala ukuthi mhlambe uthengisa 200 uyagiya straight abefanele ngibona okungamele asho khona amayishoda u200 yena qathanela njalo ithandayo bafowethu into engiyithandayo bafowethu thema siqala ubhuti omdala sihlokoza indaba yakhe abalandeli bethu noma izibukeli zethu la kuma comment zathi awu kanti la icala livele livukuze nje kodwa mangibuka manje sebethi hayi akabe niyambona wenze njani manje uyagiya uyabona la ukuthi nayi cha bafowethu okunye bafowethu engiphetha ngaqaphela la kuma comment ngoba sisho ukuthi siyafuna ukubuka nawo uvolweni cha bafowethu kunento engiyibukayo lapha abantu abasithamela bafowethu abantu bayabhala lapha ukube kuya ngabo kusho ukuthi kuzogcina kusilekelela ukuthi sigcine sibe live na Facebook njengoba vele sishaba isikhathi ukuze bekwazi ukuthi lezi ifiso abanazo ngathi zifezele abantu bababhalela ukuthi SABC1 Moja Love basopha lapho ke awumention volume ya Facebook uyakwazi ukumenshina ukuthi umyalezo uzofike kulawo bantu bathi abantu into esiyenzayo inhle bathi awubuye umuzwe einsizwe sicacise ukuthi thina sithi bafowethu kodwa kusho ukuthi abantu bafisa ukuthi lento le lempilo esiphilayo ngokweqiniso ibonakale babhala lapho ukuthi SABC1 Moja Love uyabo cha bafowethu mina kuyangijabulisa yini khona lokho uMoja Love mfowethu i-channel ayibesifama creative la ngeke sifuna kwamasofethu bafowethu uma sithi reality kwawena cebisa kwathatha isikhathi ukuthi samukele isicelo sakho impela sokuthi akushuthwe ngoba ziningi izinto ukuthi mhlawumbe uma sekushuthwa sogcina singasakwazi ukuphimbisa amagama esiwaphimisa ama-static bangabe ngadonathile igama lokunatha bengalibeka ngokunatha bengilibeka ngama ukuthi bhekana ukuthi kodwa ngenxa yokuthi phela sikhulisa ingane ngeziphimise amagama kodwa nje abantu babesifisela into enhle siyafisa mfowethu nathi ufika noma isikhulu kwathi ukuthi ngichaze kakhulu ukuthi kungani ngithi lento asiyishuthi ibuke babe enqaba impela ukuthi mhlawumbe izinto ngenza kuphazamisa imisebenzi yabo abayenza ngokomculo zonke lezo zinto kodwa ke ngiyajabula ngoba namhlanje sonke manje sesibona kuyinto emphilayo sisonke walekelela kakhulu mfowethu sesibona baningi abantu bebedinga inkinga nabefisa ukwazi lempilo eqondile kangaka labafisa ukuyiphila khona kade bekhomenta bethi nangakithi sinalo ilungelo lokuvula isigungu uyabona bayathanda cha bafuthi bokuyilokho nje ukuthi cha bafuthi basifisela ukuthi sikhule uMoja Love ke eqizile mfowethu i-channel lapha ku DStv egxila kakhulu ekushutheni nje izinto eziyiqiniso ukuthi reality shows uyabo kulungile bafowethu usungavala ndaba ezithabe kuyilokho nje nami ukuncoma nje bafowethu cha abantu basifisela ukukhula njalo awuvula isitofu ubani wathi uzositholela lo siyacela lehlonga ndlebe lomfana ubani wathi yabona lela hlonga ndlebe ucebisa nongizwa ethe ngamfuna umtholo lela hlonga ndlebe lona kumele silalise angithi leyo ngane sifunelana usiyacela une platform silwana labantu abathi babe kwi-platform bese bebulala isizwe ingane zethu izokhula zazi ukuthi ukukhuluma njengoba siyacela ku-right so kufuna simdonse sithi mfana mazile kuzofaka isoil in your porridge
but sizoqondisa ulimi ke manje ukuthi khumbula phela ukuthi wena awuseyena usiyacela wakini wena usiyacela obukwa isizwe sonke amagama akho kwangabi nenhlabathi alale phansi ulima against umuntu wesifazane kakhulu yabona futhi against umuntu wesifazane bafowethu kumele nendlela siyacela ibone ngathi right ngoba ibona siyakubuka nomama bakubuka kusho ukuthi ku right ingakho sisukisho ukuthisha esikoleni ngaphathi kwekhethu uthisha Postama status le. Ungwa. Ememo ishanzo ngoba yazi dudle. Yohambi yokhala kubo wakho. Shayo. Yabona nawo yabona ndunakaze enye into. The time abantu besifazane bemposter bayamtrendisa. Bamposter ngeanger bakhuluma konke kodwa bamposter bonke bamtrendisa bamnikeza amandla. Azolala ngenongwane la. Sicela mina akangabukwa yona lo nto. Ngimaze ngoba epostwa abantu. Ngitrend on TikTok ku Twitter ngaso sonke isikhathi ku X. Angithi abantu bamposter bethe wazosinyanyisa umfana. Buka abantu besifazane bangakanani ezweni. Bonke bayamposter. Bamposter ngeanger kanti bamtrendisa. Umntasini sicela sidingo silo. Awutogcina belele isandla ngcono. Ngicela kumele ube la uqale bemkhoje ukuthi abantu yakona. Awona lokhu umuzwenza saza siwona ukuthi umuzwenza siyisigungu bafowethu kodwa hayi ngicela beleke isandla asiyenze script thina asenze cut action kodwa nina manibona ukuthi mhlambe sivala leso sikhala leso kulungile bafowethu akulolo futhu lolo sisi basho kusiyaqala usaqala amantombazana namthanda unyaka mina ngihlala ngibona bempostile nje abathi lento ngisho mina ukuthi ayamtrendisa kanti noma yena ngabhala ithe wazosinyanyisa umfana onke mangamantombazana posta amphakamisa usiyacela siningi izinto ebhedayo ekhulumayo kodwa uhlelo lakhalivalo yindaba imali ngiqhumisa ngeqhupha ngempela mina ngomphala bakhuluma bakwazi la yavele yalongonya ngempela abana kumele lando lethu laba fowethu onyani anda ekwazi usezogcina lapha uzoza la hey kimi uyothatha hayi wena wakhomment lana yabona nje futhi ngizokazana kayizwa obe selizwile igama lakhe la usezoba nakho ukukhuluma kwahlala nabo kanti mina bafowethu angimasa cela futhi nechannel yakhe angiyilandeli kodwa ngeke ngibone postiwe lokho yebo abantu besifazane bampostayo nje lokho nolimo olukangaka bayamposta nje abantu besifazane lento ngisho lo number noma usaliwa noma ufuate ngimafaka esikhiphi wesaliwe ofruwa drop bangakanani abantu besifazane futhi abapost usiyale ecela wena uthetha nabo khona kwani mina bangakanani engithetha nabo uyabona ukuthi the time emposta ngeanger ile time bemnikeza amandla kanti unolimo olungaqondile njengomfana isabelayo wakithi uyofika la aphendula sedluleni kule siyacela indaba yawo ngelinye ilanga ngoba uyofika lo mfana aphendula ukuthanda kwakhe amakhala phela azoba nethi siyavala ushaya ijuni noma 444 phela mayikhuluma ukuthanda kamakhala asimalini ngabantu azoba cha vala lo bafuthi sibonga siyabonga nje ukuthi nibe nathi osukwini namhlanje nidlele konke benikwenza nalalela thina siyacela ukuthi ningakhathali ithina siyaqonda futhi ukuthi kukhona okunye kuye kwenzeke la eningakuthandikho nokumele sikushintshe ngoba phela nathi siyayiqala lento esenza la kuyona into esesiyenza before cabanga ukuthi amaphutha yinto ezoba khona kodwa ngani nokusilalela kwenu nisilandele cabanga ukuthi ngagcina ilungisekile so siyasokoza nje ukuthi nisiphe indlebe nihlale nasi kuze kushaye lesikhathi cabanga ukuthi okamzimba okhala imali sekuba into yophetheka emafonini siyabonga mana kungana abantu bezicela futhi support na bathi afuthi ufuthi omdala kayedwa ubani lezitha zami eyilana abantu abathanda isigungu kweqiniso ngizulelwa amanga bathandi besigungu cacabisa ufanele ukudla sesakhuthumela ziyakhana kakhulu sibonga ngakhohlwa ukuhamba nosilandela lapha na Facebook wethu so live nakhona nabona TikTok nilandele sishaya izinsuku nje ukuthi ikhasi lethu lihlanise abantu bacela umdibe konke icelo zeni bafowethu ufike nishare ma comments la Facebook asibizele umuntu esomshado bafowethu siyabonga manje sogcina sibashayile la khadi uzithekela ubende likhiphile umshana kamalume sicela ukubona ama video phansi kwengoma please njalo nje sengilibele kunjalo njalo sebuyile nengane zami ngithi ibuyele igcwele ithembu zingane zami uyanibiza baba wenu njengoba ke abalandeli bomculo wamaskandi sebenze kangaka kwi-album yobende badlala zonke ingoma
ningekho nina nisemakhaya abafundi ngiyanicela ke ingane zami ngithi suka nonke lapha eMavasithi niyokhihle kwi-Wi-Fi yenu nidlale album yobende khona ingoma ke sifisa ushaya imiliyoni ukuze athole isponsor kwa100 umshana kaMalume niyodlala nivule ama-channel wenu wavulayo nidlale kuze kusuhambe uye ecampus uphinde ubuye abathandi bomculo hlanganani ke nezingane zami ke vele kukhuphuka ibalo Boza kuzile khuluma nawe mfethu. vele kukhuphuka ibalo umshana kaMalume mshana kaMalume mshana kaMalume mshana kaMalume and sizobeka umcimbi edrobheni launch kwi-date passing Siyona imele sidide manje. sizoba phe kwe-date manje launch yobende awuyisho umlilo ngicela isho umlilo ngicela ukubona umlilo uma ngizwakala launch yobende sizoyibeka lapho edolobheni eThekwini e-workshop kuzobe ngena mahala ha ukuthinta ubende ekhanda 20 rand ayisho umlilo bafowethu sizobeka umcimbi ziyakhala manje mhla ka9 futhi sinomcimbi enquthu kona vele nje ziyakhala manje sekona ekophela unyaka Celebrate khona sekophela unyaka ke nje manje sekophela unyaka So celebrate simataza kodwa isikhungo kona kunjalo solokhu sihlalile yeah. Shawe ikhanda lendoda engezwe. Kunjalo. Ngole bafowethu bathanda bomculo udlala ingoma nani bafunda udlala ingoma ivele ikhale manje konakele siyabonga kakhulu baba yi Somdenja ke lo mphakathi ngubana kaThola sola hlala ithendele wagibela imbebhe. Silambile sayodla Ngibana kabhuti lo Olundi. we babo Wenzala ubhuti wena uyazi. na wamshelisa uma Yeah. yes ikadwe intshisi bro